Sanibona ababukeli emakhaya. Igama lami nguNosipho Ngwakashange, ngiqhamuka khona la eMaritzburg, eCato Ridge. Amabanga aphansi ngawafunda khona-ke asizenzele, then high school ngahamba ngaya eMdepha. Kuyaba ngiyaqeda-ke ngaya e-university. After i-university, okay, ngafunda ngaqeda, ngahamba ngayohlala ePinetown. ePinetown-ke ngahamba ngithi ngiyoqala impilo yami-ke. Since ekhaya ngikhula ekhaya right, abazali bami bashadile. Sengithi ngiyoyimela. Mengifike ePinetown, ngafike ngathenga indawo yokuhlala i-10 RDP nje yokuthi ngihlale. Okay, then ekhaya base bangithengela nemoto iHyundai. Ngelinye ilanga sahamba saya e-1904 nabangani bami siyogroove. Then kwaqhamuka omunye uguy owaye right, angazi, ngambuka ngamthanda nje, yonke into yakhe ethembekile, nginothando nje lwakhe. Then uguy-ke sathi siku-talking stage mina naye, waveza ukuthi uyasebenza, usebenza emkhumbini. Okay, luckily ngibe right ukuthi ngithole umuntu o-right. Wathi inkinga basamisiwe-ke for 10 months cause kune-investigation esenziwa ngomkhumbi. Okay, ngim-understand nalapho. Yena athi uhlala phi-ke? Uhlala khona ePinetown eNazareth, since mina ngihlala eCaversham. Okay. Ekuhambeni kwesikhathi sithandane nje kahle, abe ney'nkinga eflatini lakhe. Athi uney'nkinga, since besithandana-ke sazana kakhulu, ngimtshela ukuthi hhayi angamuva ini azohlala nami. Mina-ke ngihlala nobhuti wami omdala. Memuva in, bangazwani-ke nobhuti wami, since-ke eyi-Nigerian. Mebengazwani-ke, nobhuti wami akakwazi ukuthi angikhiphe out cause nami indawo yami, yena uhlaliswe yimina endaweni yami. Okay, siqhubeke sihlale nje, sithandane, senzelane yonke into. Ya, bengimenzela yonke into yena-ke, since bengimthemba and ngimthanda. Senza ama-plans nje naye. Okay. Kuthi nje ekuhambeni kwesikhathi, ubhuti lo ngolunye usuku afike kumina athi ungicela i-divorce. Hawu, i-divorce kanjani? Cause mina nawe asishadile. And ungicela i-divorce nje, besana kumthengela imoto, nakhona imoto ngisayikhokhela namanje. Hawu. Okay, asishadile, ucela i-divorce kanjani? Akhipha amaphepha. Awabe phezu kwetafula. Mewabeka phezu kwetafula amaphepha ngiwathatheke. Ayasho ukuthi ngempela mina ngishadile naye, khona amagama ami wonke nesibongo, nomfundisi wasishadisa. Ngimangale nje kanjalo-ke, since ubhuti wami uyayingena-ke ukuthi yabo, kade ayibona lento ukuthi kade angitshela. Ngiyabazi kobhuti. Angitshela ukuthi ngihambe ngiyovula icala. Mengivula icala, sihamba inkantolo mina nalo bhuti lo. Mesihamba inkantolo, kuhambe kuveleke ukuthi no, wena nalomlisa lo ushadile. Ngiyibuza ukuthi ngishadile kanjani? Ngithi hayi, kuthiwa wena wazikala nje njengomesisi Mswinderi kanjani? Cause angikaze ngashada mina, angikaze ngashada. Even now angishadile, angikaze ngashada. Okay. Thiwa-ke okay, ngicela ukuthi kuqhubeke nophenyo-ke, yenzeke investigation. Mekuqhubeka kuthiwa kanjena, umfundisi wangishadisa mina nalo mlisa lo akaMswinderi, kuthiwa kanjena usanda kushona. Mesanda kushona kuthiwa okay-ke zonke izinto zami-ke ubhuti lo wayithatha-ke. Ukusho ukuthi mhlampe kwakuyiyona inhloso yakhe leyo. Kuyimanje ngibuyele khona la eMaritzburg. Mengibuyela la eMaritzburg, kwamele ngiqale impilo yami kabusha. Okay. Indawo-ke sengiyithole la eMbali. Kumele ngithole ngiqale impilo yami kabusha.
yonke into nje kuyimanje iphansi phezulu. Engingakusho nje ukuthi angifisi ukuthi kube khona omunye umuntu wesifazane owehlekelwa yilento. Like ngicela nibheke abantu eningena nabo othandweni, cause into engayibona ukuthi bangena beney'nhloso ngathi, basuke beney'nhloso. Ubhuti lo ukuthi usebenza emkhunjini bekuyinto engekho, bekwamanga, akakaze asebenza. Akanalutho nje shuthi nayo bezoqala impilo. Kwasho-ke ukuthi uyiqala ngami-ke mina ozothemba uthando, cause bengibona ukuthi ayi yonke into ihamba kahle ngimthemba. After that kwamele ukuthi kanjena ngithathe umuzi ngudayise. Mengudayisa umuzi kwamele ngidayise nemoto ukuthi sihlukaniselane mina naye half half, since umshado wayesihlanganisile. Then-ke mesihlukanisela iy'mali lezo, imoto kwamele le ngamthengela yona yena kwamele ukuthi ibuyile egarage, cause ngabona ukuthi nami angisenawo amandla ukuthi ngiqhubeke ngikhokhele le moto le yakhe. Okungcono ngadayisa eyami. Then-ke saqhubeka kanjalo-ke impilo mina naye. Ngaqala-ke ngahamba i-counselling. Ya, kune-counselling engiyihambayo namanje ngiyayihamba. Yonke into nje manje ngiyenzelwa abazali bami. Njengoba ngisho ukuthi njengoba sengiqala impilo kabusha. Njengoba ngiqala impilo kabusha, ngenza lawo ma-businesses amancane. Kuyimanje futhi ngisafuna umsebenzi, cause ya ngumuntu ofundile. So nakhona ngifuna ukubamba khona lapha nalaphaya ukuthi ngiqale ngikhuphule kahle impilo since ngithole umsebenzi oright, ngidinga noma yimuphi umsebenzi. Ngiyacela ukuthi mengabe khona ongangisiza, hlampe akhomente khona laphaya ukuthi ngizama ukuthola umsebenzi. Ngizomazisa ukuthi iziphi nami izinto enginazo. Ngimisele noma yimuphi umsebenzi ukuthi ngiqale ngithole kahle impilo yami. Ngimisele kakhulu. Ngingajabula ngalokho eningangipha kona. Ngihlukumezekile nje ngempela, angithandi omunye umuntu wesifazane ahlukumezeke ngale ndlela. Ngiyacela-ke ukuthi nabantu besilisa bangene othandweni ngokuthi bayimisele ngathi, kungabi khona abafuna ukukuzuza, cause bayasebenzisa, angazi sisebenziseka kanjani. Ngiyacela sibambisane sonke, sibambisane.